somnandi okuyona njengamanje ngoba kuye kwenze esinye isikhathi uthola ukuthi uma uyena kahle hle unenkinga angithi yabo ongafuni lutho nje umfana wakhe yabo hayi ngoba kuwumfana othanda uma kakhulu kodwa uma akafuni nje ukuthi umfana wakhe asuke phambi kwakhe uyamwashela uyamphekela yonke into ethi intombazane ifika la ekhaya uma uyayigxeka uyibiza abagama engayazi akithi uyayibona lento le ngiyakenzeka so mhlambi inkinga ezinjalo siyilungisa kanjani ngoba nazo ziyaba nomthelelo ekutheni kugcine sekuwukuthi sekunalentuthu manje ezoxosha uzamo wami la ekhaya inkinga enzima oyibuzayo Sotobe kodwa ukhuluma ngenkinga eyenzakalayo ngithe iseluleko sami yana kwindoda endaweni ethembekile baba nginenkinga kwimpunga kwempandla yendawo ngibhekene nesimo esikanje ekhaya ngoba lento ikhona ngempela futhi okujulile abanye omama ngokukholwa umoya ongesiwo azakuhambele kubantu lo yebo azakuhambela hayi ukuthi usuke Sotobe ekusho ngomlomo usuke nezinto akaseyisebenzisayo ukuthi kungene kube sebusika mayikhuluma nendodana yakhe kube uJune July indoda umfana ethuke ethuso umama wakhe asizuwakho umuzi masizi insizwa zomama khona ngishiya inkulumo zasemndenini amabibi namanyundululu engaba sisangenelani kube siya ngomama kodwa thina insizwa sihlale ebunsizweni bethu sithi thina sabala ekhaya kobani ukuze kancane noma ethubeka hey kwasha kwacima omama banezinto zabo banezindunduma nemthwalo yaba bayithetha phambili sebehambile ngoba umama babo hey ngiyakuzwela mawungabe usulalela kakhulu isandla somuntu umama ngoba lowo muzi kusho ukuthi awusekho wendaba omkhulu King angeke wakho umuzi insizwa kaMama nje obubuza kusho ukuthi wena uzuganwa ngoba wena uthanda kakhulu uma wakho mthanda uma wakho kakhulu kodwa ungamthandi ngothando likamakoti ngoba umama akasiyo umakoti wakhe ngisho ungagula ngeke sakuthinta umama wawusebenza umsebenzi uwumntwana usuwele ezandleni zikamakoti wakho wena umbheka ngisho bezombheka kufanele bengene endlini kunephunga elihle ngoba kufanele sekucabanga ngensizwa ukuthi uganwa kusikhona ukuhlobisa khona izikhathi ezikuficayo zidinga lo muntu omakoti thina bafowenu ngeke sikwenze lutho odadewenu ngeke bakwenze lutho uma wakho ngeke akwenze lutho udinga umakoti yikho ngifisa ukusho ukuthi lento kamakoti ibaluleke kakhulu ngesho zimiphi ngeke ngilishiye akekho umakoti ongenayo mina kwabo ufuna ukulisho lelo kungaba owesigcawu kungaba kusiyo wesigcawu angena wagida kepha ukhona umnakwenu uyamazi mhlawumbe umnakwenu iTV nje mhlawumbe amaphepha ibhola nje mhlawumbe uphuzo kuningi mhlawumbe ingoma kuningi siyaza lapho somnandi asibinde sigwinya amathi mnandi le ndaba